Sanibonani guys, igama uNqabileni Bathela Mazibela eYitonga ngomhla ka-10 October. Hey guys, iqhilike eliwubaneleke bekade liwusanele etafuleni kudliwa i-breakfast ekhaya. Hayi impela bekade bembuza imibuzo iphendula ngezwi elizolithile. Konke lokhu phapha ehlezi njalo ekwenza lapha ekhaya kubo guys bekade bongekho namhlanje. Hayi uxolisile-ke noNokwanda washo ukuthi mfana siyaxolisa ukuthatha isikhathi eside ukuthi singayinaki le ndaba yokuthi kumele ubuyele uze ekhaya. Wathi hhayi khululeka mamncane, yabona nje ngiyazi akulona iphutha leni lonke leli, kanti mina futhi noBanele bekade sikhuluma thina. Hhayi anginayo inkinga yokuthi bekade lihleli ngala. Wathi ngampela? Wathi yena. Wathi mfana ngikuthelela ijuice? Wathi hhayi mamncane ngizomane nje ngiphuze kancane ijuice, hhayi kakhulu angifuni ngize ngisuthe ijuice ebese-ke ngingasangeni konke lokhu kudla okuningi kangaka eningiphekele kona. Hayi bo guys, awuzwe Ayanda, ku-right kodwa bhuti abakulimazanga? Wathi uMakhumalo Ayanda imibuzo emingaka? Wathi hhayi kulungile ma. Hayi yabona njena laphayana leya ndawo nje indawo emnyama, indawo ethuli. Hhayi akukuningi okwenzakalayo kodwa into ebalulekile ukuthi sengibuyelile ekhaya. Waqeda lapho washintsha futhi ebusweni wabheka phansi wathi uNosiphela kulokhu. Hayi bo guys, ngabona ukuthi hayi ngampela Banele loya. Akupheli-ke lapho, hambile-ke futhi uBanele wayohlangana nesangoma uJobe. Uthe mefika khona wabonga wanconcoza ngomsebenzi omuhle kangaka owenziwe izolo. uJobe kodwa guys umane wayikhalela wathi eyi uthi muhle umsebenzi ndoda, kodwa mina angibanga ngibuthi uquthu ubuthongo izolo. Engithi nje ngiyacimeza, hhayi ngibone ukuthi hayi khona abufiki ubuthongo. Ngithi ngiyakhuleka, hayi bo ngisho umthandazo wami ngibone ukuthi hayi ngeke awufinyeleli kahle, kukhona la engiphambanise khona. Loya mcimbi wayizolo wahambanga neze kahle, khona ukushaya amanzi. Wathi ukhuluma ngani manje Jobe? Wathi kumele ngihambe ngiyotshela uMakhumalo, ngitshele naye ubaba omncane wakho beyazi le ndaba ukuze bezame ukulungisa. Wathi ilalela-ke awuyindawo, yabona-ke lapho awuyi-ke lapho, wena umsebenzi wakho usuwenzile uqedile. Ngalilinga uze kuthina, ithina esoza kuwena mesikudinga. Okay, eyi umane wathi uJobe kubonakala ukuthi ngisho nasemoyeni uyehwabula le ndaba ukuthi uBanele loya akusiyena uSanele. Ngapha-ke guys uZama-ke bekade ebhizi intombomi ethatha inqwaba ama-pregnancy test ewathatha kanye kanye agcwele umbhede guys. Hhayi kusho ukuthi bekade efuna ukuba nesiqiniseko kungathi mhlampe false negative noma false positive. Uthe nje mase siphefumulela phezulu eselindile phela isikhashana ukuthi ama-results aphume kahle. Hhayi wahamba wa-check-a impela wonke guys bekade ethi positive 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 positive. Hhayi wabona untombo ukuthi ngampela unjinjo omncane usendleleni. Eyi guys, hhayi akupheli-ke lapho. Kuthe sayihlalele bandla lekusofa embethe ingubo ezama ukudla amathambo engqondo, njengoba phela noyise wengane kubonakala ukuthi ngathi usemane wathathi imithwalo wabhekisa le kwelamathonga usemshiye yedwa usezoba u-single mother. Hhayi wamane wabona ngumuntu ethi memfu esicabheni. Methi uthi qala hayi bo uSanele, wamane wangajabula wasukuma wama ngenyawo wathi ubani eshediniwe efuna ukuba nesiqiniseko sokuthi lo phambi kwakhe uSanele. Methi hhayi imina gugu lami, ho shintsha imudu girl, wanwantela njenge-spider guys kuBanele. Wathi hawu Banele ubuyile? Wathi ngibuyile sithandwa sami. Wathi wenze kanjani? Ubancingile ekhaya ukuthi bengabe besakuphindisela emumva? Wathi abazi bangitshela ukuthi ngoSanele futhi kumele kube kanje. Yazi mengase bethole ukuthi yimina uBanele kuzobheda. Kumele sihambe ngokucophelela, sinyathele kahle ngokukhulu ukucophelela. Le ndaba le yimfihlo. Wathi ngiyakuzwa. Wathi bengeke phela ngikwazi ukuthi ngikuyekele ukhulise umntwana uwedwa, bekumele ngibe khona. Uyazi nawe bayasho ukuthi uma umama ene-stress nomntwana uba ne-stress. Washe siphulule isiso sikazama. uZama naye waba namathemba ukuthi okay, sengathi-ke indaba yokuba u-single mother sekuyiphupho kuphela. Ukhona uyise wengane uzoba khona futhi isikhathi eside
bayikhulisa ndawonye le ngane. Guys, akupheli-ke lapho. Kuhambile-ke guys, futhi uBanele waya kumfowabo eyomtshela phela ukuthi lalela bhuti, ngiyaxolisa bandla. Wathi ayikho into engifuna uyixolise mina. Yini ngempela lo yenzayo? Ngithe nginikeze umzimba wami ngibuyele ngekhaya. Athi angeke ngikwazi bafo. Yazi phela sekumane kwenzeka into ebinzima kabi la. Yazi sengimane ngathola ukuthi uzama ukhulelwe. Sekuza unjinji omncane omsulwa ibafo. Wathi lalela la. Asivumelananga thina ngalokho. Ngakutshela kahle ngathi ungalinga ulale noZama. Wenzani manje? Umbali yena bathi yazi phela bavumelana noMbali. uMbali phela wangala. Wathi kanjani futhi manje? Wathi yabona nje emva kokuhamba kamfowabo uNkosinathi nje wamana waphenduka kwaba umunye umuntu engingamazi nami. Manje nje wagcina khona-ke esengala manje. Wathi yabona-ke Banele. Wathi lalela bafo. Yabona into ebalulekile manje ukuthi kuza unjinji omncane kanti nami kumele ngibe seduze kwakhe. Yabo kumele like lengane likhule ngila eduze kaZama. Yabona iziyohlanganisa u9 months sesiswini ngila eduze kwaZama. Angeke ngikwazi ukumlahla bafo. Wathi lalela yabona leyo ngane iqalekisiwe. Kusho uSanele. Wathi vele uyazi nawe ukuthi lengane le iqalekisiwe. Ingane enjani kusho ukuthi kahle kahle engazalwa kahle kahle ubaba wayo engaphili vele emhlabeni ngokomthetho engale kwelamathonga. Yini eyisibusiso ezana leyo ngane? Shuthi kahle kahle uSanele bezama ukumtshela lokho. Wathi ukuthela-ke guys uBanele. Waqhubeka uSanele wathi ngithe ngifuna umzimba wami ngigoduke ngekhaya. Wathi angeke ukubone lokho. Guys, angazi yini emdidisile. uSanele wabheka eceleni uTheme ethi uyabuyela uyambuka uBanele akasekho. Senyamalele guys uBanele. Uma ubona ukuthi kunokuthi aloke akhuluma naye uSanele loke efuna umzimba wakhe back ngcono amane nje athi vanish. Abaleka abuyele back emumva emhlabeni. Amshiye kanjalo kwelamathonga. Guys, angiyazi betrayal nje. Yazi kuye kuthiwe ingane lezi zamawele kahle kahle zisuke aziyo umuntu omunye. Ziyazwelana. Mekukhona ubuhlungu nomunye uyabuzwa. Yabona la kuBanele noSanele. Sengathi uBanele akunjalo kuyena. Yazi uze wamtshela ngisho uZama wathi yabona into ebalulekile manje kumina wena nengane. Konke okunye anginandaba nako. Shuthi naye uSanele akanandaba naye. Uma nje kujabula uZama nengane kuphelile. Yazi guys ngisuke ngikusho lokho. Kunomunye kuma comment section oke wathi leyo ngane kaphinda. And kungenzeka ngempela kunjalo. Ngoba phela uZama angaze ajabule kakhulu uNtombo uke wathi ukuganga kancane kwenye indawo. And le ngane mekuthiwa kuyona kanje nje. Guys, engathi igugu lami lizophenduka yigodi guys. uBanele uzomyisa emgodini uZama nje bazombulala straight. Angalingi amcabange uBanele njengomuntu nje ozomana amxolele mengasethola ukuthi uke waganga noPhinda kwaze kwahlala umntwana. Guys, asaziyo zala nkomo makunje. Phela lapho